Ukhuzani nekhwaya abanyelwe inyoni esandleni. Ngubingelele lapho ngamukele Mbule emakhaya kwaSimanzonzo uthulela khona indaba efika ngesikhathi. Mbule emakhaya ngudotse indaba zokuthi ukhuzani benekhwaya yaseClermont banyelwe inyoni esandleni ngempela ngoba kwaziwa ngempela ukuthi basohambeni labo lokubungaza ukuhlanganisa iminyaka eminingi yeClermont choir kanti baphelezele ukhuzani noNameps owaduma kakhulu ukuzala. Bathe besaphesheya ngempela beperforma lapha phesheya banyelwe inyoni esandleni ngoba bathe benganakile ngempela kwaqhamuka omongameli bamazwe ngamazwe. Bathe besabheke lokho waqhamuka nowethu wala eSouth Africa umnumzane uCyril Ramaphosa hambisana nongqongqoshe abahlukahlukene. Kule emakhaya ngaphandle kokuthi ngilande kakhulu nathi video lapha khona becula bonke ukhuzani ezepelesina naye uCyril Ramaphosa. Mbule emakhaya ke izona engithenga thathela zona ke hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Osiali odimo, litoka lise.